Sanibona, phinde libingelele futhi namhlanje ngaleli thuba, ngalomzuzu, ngaleli hora. Sibonga umkhulu owesabekayo, umkhulu ongabonwayo, umkhulu oyingcwele, umkhulu othandekayo, umkhulu ofanelekile ukubongwa nokubatshazwa nodumo ngaso sonke isikhathi. Ngifisa nje ukudlulisa amazwi amafushane namhlanje ukuthi kuNkulunkulu sometimes ungezi uzocela, ungezi uzokhala, ungezi uzokwenza lutho, uboza uzobonga kuphela. Ngiyamkhumbula umama Hana engenamntwana, emhleka uPhenina, emchomela. Wayethi enyukela naye entabeni eShilo, wafika wathi, Nkosi ngiyabonga. Sometimes empilweni kudinga ukuthi ubonge kuphela, ubonge yonke into onayo. Ubonge ukuthi nginamehlo, nginey'ndlebe, nginezandla, nginey'nyawo, nginephimbo, nginako konke. Cela iNkosi ukuthi ngicela ungiphe ukuhlakanipha ukuthi konke lokhu ngikusebenzise ngokulunga. Ngoba lapha emhlabeni asizele ukuthi njalo siyakhalaza, njalo siya-complain-a. Mhlasimpe awunawo umsebenzi, kodwa awunawo umsebenzi usanabazali bobabili. Labazali bayasebenza noma oyedwa uyasebenza noma khona ohola impesheni or whatsoever, kodwa uhlezi ulala udlile. Mhlasimpe une-degree kodwa uhleli nayo ekhaya. Kodwa the fact that unayo khona ongenayo, ongathi noma kuthiwa nje kelekeqe uyazi ukuthi uyasukuma uyayithatha. Mhlasimpe ungakhala ngokuthi awunabazali, kepha ngoba uyaphila, ngikubiza ebukhoneni baNkulunkulu ngoba ayikho intandane kuNkulunkulu. UNkulunkulu ungumzali wazo zonke iy'ntandane, ungumyeni wabafelokazi, unguyise wabo bonke abampofu, ungumnakekeli nomondli wabo bonke ngaso sonke isikhathi. Mhlasimpe ungakhala ngokuthi kunzima emshadweni, kunzima kuzona zonke izinto. Into eyenza kube nzima ingoba awukho ebukhoneni baNkulunkulu, ingoba awubizi umoya ofanelekile okwazi ukunqoba zonke izinto. Phela awubizi moya. Ngaleyo ndlela yonke imimoya ithola indawo, yonke imimoya ithola intuba. Noma yini ukungcola okukhona lapha emhlabeni kuyazenzela. Cause ukungcola bantu baNkulunkulu kubuhlungu, ukungcola kuyavimbezela, ukungcola kuyabambezela, ukungcola kuyanuka, ukungcola kuyizinto eziningi ezimbi ngaso sonke isikhathi. So kona konke ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu, boza eNkosini uzobonga, uzobonga konke onakho. Ungakhali ngalutho, unga-complain-i ngalutho, ungaceli lutho, kepha ubonge. Khumbula ngelinye ilanga enkonzweni, kuyinkonzo yabantwana, kwacelakala umntwana, I think una-five years if not six. Kwathiwa cela usiqalele usikhulekele, ukhulekele inkonzo yabantwana ukuthi iqale. And ingane yavele yathi, thank you Lord for everything. And kwashiwo kwathiwa that's the most powerful prayer. Cause yathi inkosi siyabonga ngayo yonke into. Yonke into. Ubonge yonke into. Ngoba lo ngale kwethuna uyakhala uyayifisa le mpilo onayo wena olibele u-complain-a ngayo. Ukuthi hawu impilo angilungelwa lutho, angisebenzi nani nani. Akwakuyimpiloni le useless impilo ngcono ngife. He kuyokumangaza yabo, yabo bathi kuyaye kuthiwa be careful of what you wish, what you wish for because you might just get it. Uthi ngcono ngife, he ngiyakutshela ubumnyama buzoku-create-ela very simple, ungasheshe fast. Bese uyayisola usungale kwethuna. Usuyisola uthi hawu ma Nkosi ngicela ukubuyela emuva, hawu sengizokholwa-ke manje sengizosindiswa, sengizoya enkonzweni-ke manje, hawu Nkosi, hawu ma ngiyacela uhayize uyibhuquze phansi. Ayisekho into ongayenza ngoba konke ongakwenza ungakwenza nganeno kwethuna. Konke ongakulungisa ungakulungisa nganeno kwethuna. Konke ukuze isibekele ungasibekela usanganeno kwethuna. Akukho okunye ngale kwethuna. Akukho ukucabanga, akukho ukuhlakanipha, akukho ukwazi, akukho ukuqonda, akukho ukuphila, akukho ukuphenduka, akukho lutho. Kepha ukukhala nokugedlezela kwamazinyo. So ngamyalezo omfishane ngithi woza eNkosini uzobonga. Nanamhlanje izinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani. Ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe. Ngokuphela izinto zonke sekufikile kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Ungaphuca leli thuba lokuthi usindiswe nawe, lokuthi uhlale uhlale neNkosi, lokuthi uphile nakanye nayo ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu phendukani. Ngiyaphinda bantu baNkulunkulu phendukani. Ngokuphela kwezinto zonke sekufikile. uJesu uyabuya. Uyakubiza nawe, uyakumema nawe, uyakuthanda nawe. Akafuni uyozwela ubuhlungu lobu lapha esihogweni. Usho njalo nje omunye umama yamcaphuna. Akafuni uzwe leliya pain ezwiwa abantu abayizwayo njengamanje lapha esihogweni. Akafuni, akafuni, ngiyaphinda ngithi akafuni ngawe. That's why libele kuphilisa, ungafuni wena, unenkani wena, alibele kuphilisa kodwa. So bantu baNkulunkulu phendukani. Ukholwe ngokweqiniso, uphenduke ubhabhadiswe. Kuphela izinto zonke sekufikile. Ezinye iy'nkundla zokuxhumana u-TikTok uLihle Themba, Facebook Lihle Themba Mzobe. Instagram Lihle Themba with I Mzobe, YouTube Lihle Themba Mzobe. Hlala nazi uNkulunkulu azonde isoni, uNkulunkulu akuthanda ubungcwele. Cela sikhuleke. Baba wethu, hlala ekhaya ezulwini, Nkosi yethu Jesu, mdala amazulu nomhlaba. Siyabonga Baba, siyakuthanda. Sawukele ngawo konke Jehova ngoba sona imidlizo nangemicabango. Hambela abantwana bakho Nkosi, ku-YouTube, ku-Facebook, Instagram, TikTok, kwizindawo zonke emakhaya, emsebenzini, ezikoleni. Bezama impilo behluleka, bezama amabhizinisi behluleka, bedayisa, bezama ngazo zonke izinto Jehova. Sixolele Baba oyingcwele ongathembi wena, sixolele Nkosi ngokuthemba amandla ethu, sixolele ngokuthemba abalelizwe, sixolele ngawo konke Jehova ingcwele sone ngakho singanamuhla ukuzingcolisa kunokuzingcwelisa. Sawukele njalo Nkosi engcwele, sibe indebe zakho, izandla zakho, izinyawo zakho, siphilele wena sinjalo Nkosi intando yakho imihla ngokuphila kwethu. Siyakuthanda Moya Oyingcwele, siyabonga Nkosi enzela kona, sibonga ithuba, sibonga ukuphila, sibonga amandla, sibonga umngcwele. Sibonga insindiso, sibonga inkazimulo yakho Jehova. Mayenziwe njalo intando yakho Nkosi imihla ngokuphila kwethu. Siphilele wena Jehova, nolondolozo njalo Nkosi lungalali. Sindise njalo Nkosi, usibekele usiqinise. Siphe lapho mbuso bakho Nkosi, ngelihle igama lenkosi uJesu. Hambela abantwana bakho kona konke. Hambela izizwe zonke Jehova ingcwele. Kuyo yonke imimoya Nkosi ihlasela ndlela zonke inxa zonke. Siphile Nkosi ubuzulu ezweni. Sifuna ubuso bakho njengamanje nakusasa naphakade. Amen. Baba wethu osezulwini, malingcwelise igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethele amacala ethu njalo kunasibathethelele abanamacala kithi, ungasingenisi ekulingweni, kodwa sisindise okubi, ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Siyabonga nomandla wonke, siyakuthanda, hlala nathi njalo Moya Oyingcwele, manje usuphakade. Amen. Asibe nani, sibekele, nisindise, nihambele, nivikele, ibe nani kona konke, siphenduke, sifune umbuso wezulu ngokuphela kwezinto zonke sekufikile. Kanti ukufa kuseduzane kakhulu, ungasiphuca konke esinakho njengamanje bese siyayisula. Sibe nani, nihambele kona konke namuhla nakusasa naphakade. Amen.